Abasolwa ababili ababesasele ecaleni likasomabhizinisi waseThekwini uThoshan Pandey bavele enkantolo yemantshi yaseThekwini namhlanje. Kubo khona nowayengukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal kanye nokapteni wamaphoyisa. Basolwa ngokunindeka ekhwabaniseni okuhlobene nethenda lendawo yokuhlala amaphoyisa ngesikhathi sendebe yomhlaba ka-2010 eladla igidi ezingama-47 zamarandi. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana nentatheli yendaba ze-SABC uSimphiwe Makhanya. Simphiwe, sikwamukele eindabeni zasemini. Abasolwa bayinikele emaphoyiseni kanti ngokusheshsha nje sebevele enkantolo. Lihambe kanjani icala? Silindo kodla ngibingelele kuwena bese ngibingelela nakumbukele ekhaya. Ngisho ukuthi njengoba usushilo ngemuva nje kwehora lesishagalolunye namhlanje ekseni bobabili abasolwa ke abesebesele kuleli cala elibandakanya usomabhizinisi walapha eThekwini umnumzana uThoshan Pandey okuloyo owayengukhomishana wamaphoyisa lapha esifundazweni kanye nokapteni wamaphoyisa khona la esifundazweni baziyele bona ngokwabo emaphoyiseni lapha ebuilding kuthiwa iDurban Central Police Station nalapho bebeyomangalelwa khona ke bevulelwa amacala. Bafikile ke namhlanje enkantolo into ekhulunyiwe kabanzi sili enkantolo udaba lwebail yabo ngoba phela bebezofaka isicelo sokuthi bakhishwe ngebail. Ukuhlalukile ke ngaphakathi ukuthi loyo ongukapteni wamaphoyisa unikezwe ibail ka10,000 rand bese kuthi loyo owayengumkhuzi wamaphoyisa lapha esifundazweni wanikezwa ibail ke ka20,000 rand. Kuningi ke okunye okukhulunyiwe silihlambe okubalekile engakubala phakathi kwakho ukuthi loyo ewangumkhuzi wamaphoyisa ke abameli bakhe bashilo ukuthi cha ngokohlelo lwabo bebengalindele ukuthi uzokwazi ukuthi akhokhe imali yebail engaphezulu kuka10,000 ngoba phela uzokhumbula ukuthi usaretire embuthweni wamaphoyisa lokho okwenzeka ke ngo2018 kepha ke imantshi namhlanje inqumile ukuthi cha ibail emfanele yena lo wengumkhomishana wamaphoyisa lapha KwaZulu-Natal u20,000 wamarandi. Bobabili ke bazophinde bavele kuyo lenkantolo engekuyo ngomhla ka11 kuNovember. Okushiwo uzokhumbula ke sile kuleli cala limalungana ke nedaba lwethenda elithinta ke indawo yokuhlala amaphoyisa lapha KwaZulu-Natal elinganiselwa ku47 million wamarandi. Ummeli ke kaMamonye Ngobeni nowengumkhomishana wamaphoyisa lapha esifundazweni singamusho ke silingo busevelile enkantolo ukubalulile ngaphambi kwenkantolo ukuthi cha uMamunye Ngobeni ayena akukho kumthintayo ngaleli cala ngoba phela uthi yena akasayinanga lutho olithinta indawo yokuhlala kwamaphoyisa lapha esifundazweni sili. Lokho bekuSimphiwe Makhanya obesibikela engaphandle kwenkantolo yemantshi yaseThekwini.